verse 14 to 16. Joshua chapter number 24, verse 14 to verse number 16. Manje yesabani uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso nisuse onkulunkulu ababakhonzayo yihlo phesheya komfula naseGibhithe nimkhonze uJehova. Uma kukube emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza, noma uNkulunkulu ababakhonzayo yihlo besengaphesheya komfula, noma uNkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Verse number 16. Abantu baphendula bathi, makube kude nathi ukumshiya uJehova ukuba sikhonze abanye uNkulunkulu. Liphilile baba wethu izwi lakho liyisikwa sokuphila. Khuluma-ke ngalo uNkulunkulu wethu ukuze kusuthe imiphefumulo yethu sibiphume lapho sesiyalenza izwi lakho egameni leNkosi uJesu. Amen. Amen. Now, Joshua, it's the last chapter or ekugcineni kwempilo yakhe uJoshua. Now, you remember ukuthi uJoshua at this time yena noCaleb bese kuyibona bodwa abasele kuyisizukulwana esaphuma eGibhithe. Bonke abakade bephuma eGibhithe baphela ehlala. Now meaning uJoshua uyena yedwa owayeyazi yena noCaleb ukuthi uNkulunkulu wabakhipha kanjani eGibhithe. Walibona ilwandle livuleka, walibona iJordani livuleka, wambona uNkulunkulu enikeza uIsrayeli umhlaba okokuqala izwe lesithembiso. Walwa uJoshua nezitha elekelelwa uNkulunkulu ehola isizwe sikaIsrayeli. Now konke lokho kufika egcineni. So you will remember uMose naye wakhipha abantwana wahamba ehlane wahlala nabo many years, but at some point kwafana ukuthi kwakhe kufike egcineni then uJoshua take over. But this time uJoshua will take over. But there are similarities in the handover, indlela aba handover ngayo ubuholi babo nendlela abavalelisa ngayo. Now uMose kwincwadi kaDuteronomy uma evalelisa uqala phansi ubalandela umlando abuyengeze nomthetho kaNkulunkulu abesethi ngaso sonke isikhathi anokukhumbula zonke legameko so that you may know ukuthi uNkulunkulu wanelwela. Amen. Now uJoshua naye ufika to the point where now everything has done and but uqala back uthi niyazi ukuthi uNkulunkulu wanikhipha kanjani eGibhithe. Niyazi ukuthi wanivikela kanjani esandleni sesitha uFaro. Futhi niyazi ukuthi walivula kanjani ulwandle. That was very important because you see, whenever there is a new chapter in your life, you must always remember the old chapter. But people understand this thing. Ukuze uwazi la uphuma khona, akusho ukuthi kumele uphindele khona. I repeat, ukuze uwazi la uya khona, kumele ubheke back la uphuma khona, but ungabuyeli khona. There is a reason I want to explain this. In our own culture, it's not a tendency, and it's a very dangerous tendency. But I think that has not been explained, or if it's explained, it's wrong. It's a very good statement, but it's another thing. Don't go back. But I want to talk about the tendency of emuva. Amen.
uma ukuthi kuthiwa abangakhohlwa bona bathiwa ukuthi fanele babuyele emuva. And at certain degree no Israel now waba naleyo nkinga ukuthi uma kufika umprofeti omusha ethi ubaholela endleleni eyaphambili bebehlala babambelele ezintweni zasemuva. But you know, we used to do things like this. And leyo nto yabayenza ukuthi bangafinyeleli ekukholweni okupheleleyo kuNkulunkulu. Because you see, they were not moving with God. They were stuck in the past. So, labazalwane uJoshua is aware ukuthi bane journey ahead. But for them to know and understand the power of God, they need to look back. But the other thing I'm sure, uthi uMose kuDeuteronomy uyabakhumbuza ukuthi khumbulani ukuthi uNkulunkulu wathi kunina niyohlola izwe kodwa abanye benu babuya nereport negative, meaning uma reflector back siwe sibheke namaphutha so that we can change and be better people. Amen. So is it very, very important that when you deal with the past, you must be careful ukuthi uhandlisha kanjani ezinye izinto. Kunezinto ozenzile kwipast yakho ezilesson ongafanele uphinde uyiphinde. The mistake ongafanele uyiphinde uyiphinde. Bese kuba kune lesson ofanele umove nayo forward. Not everything that is the past. Amen. Akuyo yonke into kwipast yakho okufanele uyithathe uyenze dear in your heart. Because once you do so, you will fail to move with God. Because there is this story again that uNkulunkulu uma ebanika isinkwa ehlana, uthi they must take enough for today. Because tomorrow I will give you another. Meaning, don't take yesterday with you to tomorrow, because yesterday will disturb you in focusing in tomorrow. Now take this bread. I give you this bread. Ubanikeza amana. But uthi ubona uMose uNkulunkulu uthe lesinkwa ningaphindi nisibeke nesidle ngakusasa. Manje sidle namhlanje uma sisalile nisilahle. Forget about the past and move forward. Now, forget about last year and move forward. Amen. Last year is past, but we are moving forward. Amen, Pastor. Now, Joshua, he's trying to paint a picture and create an awareness. But now, so many things. One of the things that he told your father Abraham, I say your fathers lived beyond, amen, the rivers. Long ago your father lived beyond Euphrates, Terah, the father of Abraham, of Noah, and they served the gods. Amen. Uthi khumulani ukuthi uNkulunkulu, amen, wabiza obaba benu ngale komfula. Amen. Uthi and in that land ubaba wababa wenu Abraham bebesema ithi. What is this? Joshua uzama ukuxwayisa nabazalwane ukuthi they must remember ukuthi uNkulunkulu wabakhipha. Now, the reason why bafanele bakhumule ukuthi baphuma, and therefore they must never ever go back there again. Amen. Many Christians are in the church, but you still find them going back to their own life because abafuni ukuhlukana nezolo labo. Amen. They stuck there. And Joshua, he's making a very, very deep lesson, a very powerful statement before as well as a statement this man laid. Remember, Abraham baba wenu nobaba wakhe uTerah bebekhonza ithi
you must not. uNkulunkulu wabakhipha lapho. Amen. Khumbulani eGibhite. Nani qindezelwe. But ningaphinde niphike other ingcindezi. Get out of Egypt in your mind. Now, khona abantu abakhipha eGibhite ngokomzimba. But ngengqondo awusoze. Amen. You will never. Ubaba wami wayejwayele ukuthi umkhulu ngibiza ubaba because angihlala naye wasezongifala yini at the time. Wayejwayele ukuthi mina ungawukhipha ummese kutsotsi. Amen. Ungawukhipha ummese, ungawuthola ummese mina ukutsotsi kodwa ngeke ukhiphe ummese kutsotsi. Meaning noma ungawuthola lo ummese doesn't mean usoqedile. Usazofuna omunye ngoba lento iseqondweni yakhe ukuthi ummese balekile yena. Aphinde athi ungalikhipha ibhubesi ehlathini kepha ngeke ukhiphe ihlathi kwibhubesi liphila ehlathini. So you have such abazalwane. You can preach the gospel as much as you like. They will worship with you, but in their mind they are still back there. Amen. And it's only the Holy Spirit who can change such person. Now, now look at now where we are at verse 20, verse 14. Joshua. Now therefore, after esebatshele zonke ebakhumbise konke labaphuma khona, usethi ke ngakho ke sabane uNkulunkulu. Amen. Fear the Lord. That is the very first thing I show you. Uthi now ke musabele uNkulunkulu abesethi ke serve him. Amen. So this is the year as well. It's still the same as last year. The only thing is we get even better. We are going to serve the Lord this year. As the Bible says, Joshua, khonzani uNkulunkulu. Mesabeni uNkulunkulu. Now, Pastor, that's the message. Fear the Lord. Now, choose. Amen. Choose who you will serve. This is our theme today. Kethani namhlanje ukuthi ngifuna ukuserva abantu. Do you want to serve uNkulunkulu bakababa bakho? Or you want to serve the living God? Make a choice today. Many people, they serve idols without even realizing. Tell you something. I posted a statement in December. You noticed, except, of course, I was run by Makaya, and I was meant to see based in Makaya. But this is the reality. Even in Makaya, it's the same thing. What December about amazing also. Now, my statement was, like on social media, have you ever asked yourself why many Christians don't come to church in December? And then I think it is because they serve material God. You see, abantu abezi ngo December ekozweni because baseba uNkulunkulu wezinto. Banazo ngo December. Amabonus aphumile. Utshwala buchithekile, ingane iningi, obhuti bahle, baphaka. Why we need God? Simdingela noNkulunkulu. But January, now abantu bagcwele amasonto. They want prayers. Manje philile. Now beze kwe-ATM yabo uJesu. That's how people treat Jesus. Now,
They will suffer the whole year. Matana, besebenza kanzima. Kufika December, for that period of 4 weeks, they will forget. They have everything. You know, baphuza, bathenga inkomo, bayenza yonke into. Jesus doesn't matter. Who cares about Jesus? It's December was Bashoja. It is December ngakithi. Oh, ufika indoda indawo engazuka kwenze njani? Athi kidizemba boss. Ewa ibloke lexole ibhodla kangaliphihliki. Iphethe kanje wakhe kuyabheka phezulu nenyawo ibhodla like hayi kidizemba boss. Now you see, Joshua is warning these people. No, it is not December. It is still God's time. So choose. Uti nifuna ukusema bani. Abesithi kodwa, you know, it's more like ubabeka to a situation where uti bakhethe bathi yena ubanikeze alternative. Uthi bathi mina ngokwabheka uzothi servane uNkulunkulu. But with the choice. You have known God. You have walked with God. Wawela imfula nemfudlana, wawela ulwandle nani. Wanqoba izitha zenu, nona wanixolela. Now make a choice. Amen. Make a choice. Serve the Lord. So many things have happened. Doesn't matter. Forget about what happened last year. Make a choice. Serve the Lord. Amen. Fear the Lord. We should know Proverbs chapter 1 verse 7. Yes. The minute you are complacent, and how do you know which one that is December? All I know is that I pretend that it's I'm for December. I'm busy for this. Where's our past? Pastor. Next year. I'm going to for the leaders of church. I really like that in service. What time for this is our gender sometime. Yeah, but I understand. You see, but not everyone. Till now, we chose the Lord, even in December. I didn't change my routine. I was always, when I started by answering my study in prayer, I was there. Come back, January. I didn't even struggle where I would preach because I was busy. I was like being post. I don't even know what being post. I was dealing with some interesting subject. Maybe I know Buddhists one day will teach me that one. I was dealing with that one. Being post, I want to be fasula. How can I behave when I'm nobody? But yes, be nobody. Why you want to be somebody? Who cares? What's the use of somebody like Shabbat then nobody is already? Better be nobody or somebody is already. Amen? Serve the Lord. Read for me Deuteronomy 6:13. Serve the Lord. That is the choice that I give you, Israel. Khonzani uNkulunkulu. Deuteronomy 6 verse 13. Uhlahla kancane ukemva nje kuJoshua. Deuteronomy. Womesaba uJehova uNkulunkulu wakho. Wokhonza yena, ufunke igama lakhe. Anikulandela abanye uNkulunkulu. oNkulunkulu babantu abanizukezayo. Ngoba uJehova uNkulunkulu wakho ophakathi kwakho unguNkulunkulu onomhawu. Funa into ukuthi kaJehova uNkulunkulu wakho ikuvuthele ikuchithe ebusweni bomhlaba. Yes, bazalwane. Fear uNkulunkulu ukhonza yena yedwa hayi abanye uNkulunkulu. How's that for a resolution?
if we need one. Ukuthi disiye izokhonza uNkulunkulu yena yedwa. Amen. Now you see, I like the way the wisdom of Joshua writing this letter. He started way back, even before Israel ever sees Uti, your great grandfather. Why khonza ithi? Now, I think I didn't say enough about that because I really want to dwell on your pulse. Thina abantu sine tendency and yes, this never. Uthi uzwe umuntu lethi, no, why will sikhonze uNkulunkulu abanye abantu singakhonzi obaba bethu? The Bible is warning it, obaba bethu bebekhonza ithi. That's a problem there. And now in mindset yomntwana kaZulu inkinga edlala ngomuntu umuntu uxakekile kunenkinga elapha kwakhe bala isona ayisolve inkinga uthi ufuna ukuqala aye ekhaya khona izindaba la ilungisi yolungisa inkinga yakho ekhaya lapha kwakho no ikhaya ngalahlwa azwa ipropaganda leyo bana yena utshela ingane lezo zinto lezo ikhaya la yinto kanje lapha ikhaya sezulwini tshela ingane ukuthi uNkulunkulu akalahlwa hayi ikhaya mina ngisenalo bazwana ikhaya ayibona ngingangana lo ngisho angisenalo ikhaya. I don't even know what ngangana for that matter. Because you see, Bazalwane, having your relatives, omabaka abazali bakho, yes. Umaga asanathi fakazi washona baba sanda sinanika. Angeke nje uma asana ngitagijima kulezandlo ekhaya zona indaba zona. Ukubezwe abantu abazishiso bathi abathi ngaphandle komama alikho ekhaya. Basuke berefer ekutheni ikhaya libuildwa ipersonality kamama. Uzokuthiwa selokashona umama lapha nje hayi impela nje. They are right. Indoma zingawa sizoyivusa. But when the people has left, you can't bring that person back. People build families. And after labo, there is no home. Ask each of them, they complain of one way. It's like they don't feel that at home. And it makes sense. Even if Naka is stayed, they see it, it won't be a warm home if you are calling it. So, Joshua was aware. But one person who hold a bush with background, but remember, is the same. I warn you, oh Baba Baby Conziti, choosing meaning choose if you want to go back or go forward with God. So that is a choice that ours around have to make also even this year. By family now or probably move. Never to God. So can terrible backgrounds. Where's our sponsor and says to be killing one? They have run around. I was lucky as well. I'm going to go about it. I'm going to show that in the time and see what time over. As far as it is. Oh, can you say go? At that time, I'm feeling like the outcast. Now saying, Dala, yes, born is not a sample. Why not take now? Let me say,
Ufuleni kulawa umncane wami babeshe ufuleni basike emabhonabhona ekuseni ubale eqoqoya phanda wazibani umfulu ayisi uyazi ukhahlanga ukuthi kanjani ukuthi amanzi akube ibhakede lovula ayisi la enyanga ekuseni imagine uzo umqulu semfuleni hayi ngithi bazalwane wena abalalelwane ngesuku costume no nothing ubhekiswe lekuthiwa bheketsonalanga uthele ngebhakede lamazulu and then uthi acomplain inyanga yakho inyanga ziyahlinda wena ngihle wase wena inyanga yahle qhamlisithuthele ungathi uqathele uzindlela yakho thekale khosana ani marekana usathi ukhala ngamanzi qhambelela nelaser ushawe into qhambe ubasilo mnyama ufawo ekubabeni futhi ngibona ukuthi adwese incomplain ngithi ezidlali ngayo lokunye kuphumela phana ubhathisa inkomo imala bahoza nawo bhalele lelo muntu ongazi lokuthi noma uthatha ubongo benkomo whatever umuntu ubone into lapho bashaka esikele anandawo esikele inyanga that is what is back there. Why would we go back there as well? So it's a uJesu esikhululile. Let's choose Jesus. Let's choose Jesus. Nana, awuzazi zokhuluma ngazo. uJesu. Unzima nana. Uyadela. Ubaba asande ezazi. Kuthi baba zebani. Lasiphuma khona. So asifanele engakhupha amahebele ethi singalinge sikwele emuva ngoba awusekho omunye umhlatshelo. Amen. Ngoba umhlatshelo wayenziwa ngani uJesu Kristu. Amen. So don't go back there. Let's serve the Lord. Fear the Lord. Amen. Usho njalo uJesu Kristu mayephendula lapha kuLuka ephendula uSathane eChampi uthi kubhalwe ukuthi seba uNkulunkulu wakho yena yedwa. Amen. Uzwe yena yedwa. Kube ngathi uyahlanya bazibani. Baba sebasathi ukuthi bathi kuJesu. Bathi kodwa ukuthi bathi kuJesu. Ngibexoxa nomngane wami omncane la izolo. Angithi mina iphi osengcwabo kuJesu. Ongajekhetha. Ngoba kwale kuthiwa esentabeni manje hambini bandla la esentabeni. Uma ke waqhamuka nje inyoka nje baselana yobaleka iphule kugijimela abayizimba zakhe ziyobulala inyoka ungcono kufe bona ayena bawungaqhamuka nje igebengu lapha kusahlezi kusathandazwa ziyokaka yena ngebhavu abantu bafe yena phila but uJesu Kristu ngisho uPetro sebethi bethathe inkemba bayona uJesu wathi no buyela eceleni lento ingami ngizofa ukuze nina niphile. What a mighty God we serve. Jesus. We must choose Jesus. Now, who are you going to choose? Amen. Not only choose, fear Him. Be faithful to Him. They are not faithful. We are not faithful to God. We must be faithful. Sethembeke kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Sethembeke kuNkulunkulu. Ngoba naye wethembekile kithi ngaso sonke isikhathi. Amen. Wethembekile uNkulunkulu. Uthi serve Him in sincerity and in faithfulness. But another thing uthi put away the gods. Amen. That your father served beyond the river and in Egypt, and served the Lord. Put away. Let's deal with this word. Listen the Bible, Shia, Susa, konke. Lokho obaba bakhe bekhonza, nalokho kusekibhide. Hayi, ngiyabona ngiyakhonza ngumzalwane, kodwa phela abadala no.
bathi abaFarisi babethi bakhuluma bathi thina wena Jesu usitshela ngoAbraham, uAbraham umncane kabi, uthi uJesu lalelani la. Before Abraham I am. Amen. uAbraham engakawudala umhlaba wayengekho ngangikhona. Uthi I was there umhlaba usele. So don't tell me ngomdala. Even if ukhuluma ngomdala, who qualifies ubani omdala kuNkulunkulu? Don't tell me about umdala ngoba abadala. No. Abadala impela kodwa abadala ngalutho. In fact, ibona abadala. Tina, we must put away. Read for me Colossians 3:5. Colossians chapter 3 verse 5. Put away. That's the right. Sikole ingubo ezintsha, sesiyindaba ezintsha, sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Okudala selidlulile. Put away. Ngoba Colossians chapter 3 verse 5. Yes. Ngakho ke bulalana amalungelo asemhlabeni. Yes. Ubufebe nokungcola, Yes. nokuheheka, nokukhanuka, nesangabe okukhonza izithombe. Okuza ngapho kaNkulunkulu. Ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kuko. Kepha kalokho nani manilahle konke lokho, ulaka, nokuthukuthela, nokubi, nokuhlambalaza, nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Ningaqambelana manga lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe, nembethe omusha owenziwa musha, abe nokwazi ngokomfanekiso waloko owamdalayo. Lapho kungekho umGreek nomJuda, usoka nokungasoki, owezizwe nomskithe, isigqila noma okhululekileyo, kepha uKristu uyikho konke ukubo bonke. Yes. Why, Pastor? What a verse. You don't need all these things. Why? uJesu uyikho konke kubo. Amen. Konke lokhu kwenza izolo iyithimba ezusabiswa ngayo kuthiwa mawungahlabeli uzoba namabhadi bazakaze mhlabe selungazana. Angiyazi ukuthi ibhadi. Angazi mhlabe zibani. Ngifuna uNkulunkulu ephila. But you see, not that I'm standing as a better person. Zikhona nami izinto engamzenza ezona. Emfanele ngihlubule. Amen bazalwane. Konke lokho okade ukwenza uquka uthi kubeke eceleni ngoba la sikhonza khona akusayo ukuthi wena umZulu athi hayi mina phela ngwabaZulu izinto zabaZulu nokunandaba because uKristu akunamZulu akunaMroma akunaMjuda akunaMgreek uJesu uyikho konke kubo. Amen. So there's no excuse to say hayi mina ngumSuthu. Take away. When God created people, amen. So don't come and justify yourselves. Number 2, the time is now. Amen. The time to serve God is now. Choose who you want to save. Amen. And if it is evil in your eyes to serve the Lord, choose this day whom you will save. Amen. Whether the gods your fathers served in the region beyond the river, or gods of the Amorites in the whole land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Amen. Now, kethani ukuthi ngifuna ukuserva manje. Namhlanje usuku lokuthi umuntu akhethe. Akusasa abazalwane. You know, I've had many Christians. Now, umsebenzi usamqinile. Amen. But mawujabheka lapha kwaThabo, hayi akadansi. Ushola phansi, ushola phezulu endaweni zokuyixuko umzelwane.
Bayesontweni akabonakali. Unesikhathi umzelwane sokuyodansa. Hayi futhi singathule washini nge-offer nje ngesonto manje washini isuke ibe ningi. But the question is uyanini lo muntu kulezi ndawo ebone poste kuzona? Because lo muntu akanasikhathi. Noma futhi sisenze isikhathi sizosenza isikhathi. No, Jesus say now, not tomorrow. Choose who you want to save. The time is now. Don't say no, izinto zabasinakahlangane khona ngiyafuna ukukhuleka ngimkhonze kahle kodwa ukuthi nje okwamanje no. You know the day. Even the Son of Man doesn't know the day. We don't know. Ubani wazi usuku lokuthula kwakhe? Ubani wazi usuku lokuza kwenkosi? Uthi uJesu Kristu uyakuza njengesela. Athi njengekhathi zakudala. Abantu bebehlezi bephuza bejabula. Kanjalo uzamtholo wafika. Abesithi kanjalo nosuku lenkosi liyafika abantu bengazi. So don't say tomorrow. The time is now. Serve the Lord. Choose the Lord. Now. Today. It's important. And then you can never serve two masters. So that Jesus. Awukwazi ukuseva uNkulunkulu ababili. Ngoba uzothusa umoya kakhulu kunomuntu. I always notice this. Umzelwane uyahamba ngayo uyohlola. Amhlisa into zakhona. Avuke ngakusasa esibhedlela. Bamjove into zasesibhedlela. Abuya alala. Bonke uyamuzwa ahambe ayemthandazi lo mama lo othandazela amanzi. Amphuzisa amanzi. Abuye umzelwane ezenkonzweni la ensindisweni simeke izandla. Usindiswa ubani? Confused. Umzelwane. Because akayenzanga choice. He's confused. Now you see, emzimbeni uphilile, but emoyeni udidekile. Now Charles Spurgeon, I posted also that uthi you can afford, remember to live without Jesus and do well in this world, but you cannot afford to die without Jesus. Bazalwane, ungaphila kulomhlaba ungenayo uNkulunkulu futhi nje izinto zihambele kahle, but maye ukufa ngeyeza. You cannot bazalwane afford lo suku lifike ungamkhosi uJesu. Be careful of that. So don't waste time. The time is now. Choose who you want to serve. Serve the Lord and do it now. The time is now. Sometimes umncane mntwana wamkhosi uJesu. Right impela nje lokho sesintweni now perfect. Uyezwa abangani bathi hayi mina sadlubusha bami. Wazi ngobusha. Awubona ngobusha. Amen. Let me tell you ngobusha. Ubusha lokho ukhuluma ngawo kuyabuyiswa. Times 3 dan. Uyoba more ukusho njalo umbalo wasesosolweni ka. Uthi ngaleso sikhathi sanikezwa imizimba emisha mhlawumbe uvuka abafileyo. Uthi siyanikezwa inyama entsha nemizimba emisha. Abathi kodwa engcono kuneyaqala. Bana waba musha. Wait until uba musha futhi. Uzobona ukuthi lokusha bakho lokukhuluma babe mina. Usho njalo uHagayi. Sengiyaqalisela ukuthi wayethini uHagayi uma ethi uma nithi nayibona ithempeli kaSolomon. Wait until libona le ezayo. Lawa akayengakhulumi ngethempeli zakhe. Wayikhuluma about the coming of Jesus Christ. Ukuthi you will see the real glory. And the Bible lithi nathi mhla evela siyafana naye. Ubusha ekhuluma ngabe siyabhanyela. We will be like Jesus. Amen. But we have to make a choice now. Melesikhethe manje. Ilanga lingakashoni. Usho njalo inciko konke njalo ethi ke ufuna usho
this now. Don't worry about ubusha bakho bazalwane. Waste ubusha bakho in Christ. Waste it. Don't waste ubusha bakho asana bafana lapha eVarsity. Yakhuza njalo. But waste ubusha bakho in prayer. Waste ubusha bakho endumisweni. Waste ubusha bakho enkonzweni ukhonza uJesu. You will get it doubled. Usho njalo uJesu akekho noyedwa bazalwane owalahlekelwa unkosikazi noma ngabe inkomo noma ngabe imali engeke yakuyisela kuyena isiphindiwe. Uthi onke iflento yakulahlekelwa ngenxa yegama lami. Uthi ngiqinisile ngithi iyakuyisela kuyena isiphindiwe. So you've got nothing to lose when you make the choice today. When you choose Jesus, you don't waste. Amen, bazalwane. You don't waste. But serve the Lord faithfully. Fear Him. Put away all the ungodliness. Konke lokho kubi. Susebenze wakho. Serve Him. Believe me, bazalwane. I know there were a time where I have to make a choice. And nalolu suku I'm regret. Noma ngabe ngilala ngadlile, I don't regret ukuthi ngachoose uJesu. I don't. Now I trust now uyakwenza ukukhetha okunjalo. Amen. And umsebena yedwa. Now I like this prayer. I do like lomthandazo bazalwane. I am able to complain uNkulunkulu mamthandaza. It's because I chose you, God. If izinto zingahambi kahle, kumele wenzane nobani ufana ngisize. Why wena uNkulunkulu ungangisizi? Because I chose you. But how can you complain uNkulunkulu? Ube unezinye izinto. The least uNkulunkulu athi, awuyingani ngani uNkulunkulu. Amen. Awuyina because if you complain uNkulunkulu uyobuza angithi if kune isibonelo usebenza nabanye abantu ezinkampani and zizwe izinkampani kukhona ezibabonza uhlusile nokuza kuthini uzofuna ukuthi bakuhambela kahle yamala uzosebenza awuyingani kulabo. So the prayer yakho mawuzela ugama ngeke ayikhuleki kahle. Mina ngazi bala mina angikhuleki kahle bangizizwa ukuthi ngathi la sahamba kahle kuNkulunkulu. Even ufale ngiyothandaza ngiba nalo pressure. Even naleyo nto ephuma eceleni ofane ngiyenze ngiba nalo mdlundisi waye yangibona and ngizothandaza kanjani kusasa. Ngizothi I've seen abazalwane bazalwane imphatha kabi. uJesu babeza amaphethuphethu hypocrites. Bahamba wenza into zabo babefika la bakhala kakhulu kudlula thina. Jesu sipha amathishu sibapha amathishu bebekhala manje bazabaqhuze bathandaza wena wabona bathandazela ubhali beze bayisika right. But the worst thing is immediately bephuma la babulela bheke into zabo banandaba Jesu kade beyikhalisa la emkhaleni. So we mustn't be lelo hlobo labazalwane. Kumele sibe lelo hlobo labazalwane. In fact, abazalwane abakhonza uJesu even bekhala abakhalela iqhupheko. Bakhala inyembezi zentokozo. You know, when you pray usho izinto uNkulunkulu azi ubheka uNkulunkulu into akwenzele zona. Uvela le problem engaphambi kwakho. Yeah. It's nothing. If I look back, usho njalo mhlawumbe ukuthi uma ngikhumbula inkosi yenzela bona angeke ngikhumbule. Because there is nothing engakuthusa ukuze kuphele emuva. Amen. The last point is make this a personal choice. Lokho akube ukhetha kwakho wedwana. But there are times when we make choice and say verify our opinion about
But there will be time la sifanele ngempela siqondane noNkulunkulu kube yimina naye. It's a personal choice. Why I'm saying it's a personal choice, listen in how he closed the statements are. Uthi, but as for me and my house, we will serve the Lord. Uthi mina khethani uNkulunkulu. Okumina ukuthi nikhetha oNkulunkulu bobaba benu, but mina nendlu yami siyakukhonza uJehova. Now I like this. This is a true leader. This is a leader who doesn't have any doubt in faith yakhe. Akabazi uthi mina I know ukuthi ngimephi. Mina ngiyabona ngakhetha bathi mina la ngibile ngikhonza uNkulunkulu. But you see, it's personal, Maserati. There will be a time. That's when I then understand ukuthi uJesu wayethini. Athi uJesu ungacabanga ukuthi ngizosusa ikemba. Ngilethe ikemba. Athi le kemba izohlukanisa ubaba nendodakazi. Izohlukanisa ubaba nendodana. Athi ngizohlukanisa umuntu. Because Jesus was trying to make it clear ukuthi if umuntu efuna ukulandela, you must be willing ukuthi sometimes you will clash with nobaba wakho. Sometimes even you will clash with nobaba wakho. And it is a difficult time when you have to make a choice. Amen. In life as well, you have to. I also ngiyathanda ukufundisa abazalwane abaKristu lelo. Unikeziwe isikhathi sokukhulisa ingane until wena 18. Once you're 18, usungayigayida here and here. But umsebenzi omningi kumele uyenze isangana. Kunzima kabi ukutshela angisho kholoza ngichaza. Kunzima kabi ukutshela umuntu osena 18. Wabona umuntu wayesena 18 usomkhulile usolethemba la umzali bayiphuma makasonje bezophuma nomthani. I know she knows. Usengayenza bathi uyazi ukuthi mina ngathi ngiyena. And of course, you see, vele omama abafuna ukuhluka lokho ingane hlezi ingane understand. Nami nje khona ingane hlezi ngitshela. Mangaboni kahle obena futhi ngifake isibhakela. Mawuthi ngizolenze namandla ngesikhathi. Hlezi ngibajela. You see, of course, umzali until ufa. But my point is, do enough. Ngesikhathi sa under 18 ukuze umsebenzi ubusumncane. Ungathi umuntu mayesela 18 yiba umfundisa ukuthi uhlala kanjani, hlala nentombi. Awukwazi ukufundisa ukuthi amathanga avala ntombazana esena 20. Ngikukhuluma ngizozana. You teach a person at a very early age is njani. Isimilo. Ukusaba uNkulunkulu, ukusaba uJesu. Mayesena 18. Ngeke azakuzwa. Usezidebeke futhi mayesena 18. Usiyakwazi ukuthi upress wapi. Uzothini kuwena uzumthembe. So ungeke ukuqede ngoJesu thina abazali be-strong guy. So come to abantu abadala and they used to instill this imfundiso ithi ngisho uyibambe even njengekho kodwa ngoba wayifundisa usamncane uyenze ngisho thina awuthiwa kuthina amanzi awangena ekhaya masekushayisisa. Yini na abazali try to say senze umsebenzi yaba laba asebeyenza isimo ngoba abanye abantu into esibenzele into esibeyenza isimo. Akwenzeka nje ukuthi izingane zingane awuyingozi kudala ukuya ezibene ebusuku. Awunengo yonke lento. So abazali prefer ukuthi abantu abazali extreme. Then tabanga kuthiwa manje awangeni. So kusho sesemzini wakho uzumba bese semzini wakhe. Etshele ingane zakhe. Wayifundiswa naye lento losithi bazangena. So you see kuthiwa thina sasabafana kuthiwa umfana awuchamele bazeni uzoba intombazana. Abantu abadala ukuthi ngoba bephuze emfuleni. So umfana awufunda abantombazana hayi labanamhlanje abayindaba. Intombazana yayithi ngisho ngayenza ngemfundo abantu qhamuka nakile
ukuthi abathithiwe emazini abanye bathi uzobantu eyophatha. You see, those were the teachings. And lawo ma teachings akhula na even though sesihlakaniphile and we admired. Siyaba abazali bethu basifundisa. Now abazalwane namhlanje bamaKristu they struggle I don't know why ukufundisa ingane zabo to serve uNkulunkulu at an age. It by the time ephuma ese-18 metric ephuma umzali yes of course uhlala siba nakho ukwarela umhlaba kunentweni but uba nethemba uma uyazi ukuthi ingane uyizwe siyathandaza njalo njalo sikuzwayo uthandaza mina nasesikoleni izothandaza you've got hope. Amen. You must make it ingane ikwenze ukukholwa personal so that you don't struggle. Nah, he doesn't struggle to make a choice. Uma zifika zidewa laphana evasithi he will choose again and again and again. He will choose Jesus over everything because Jesus is everything over everything. Injalo bazalwane. So in conclusion bazalwane, let us save and let us serve sikhonze uNkulunkulu. Sikhonze manje sikwenze kube personal choice yethu. Siyethembeke ke. Amen. Sisuse konke ukusiphazamisayo. Simkhonze ngokwethembeka. Amen. Kubalulekile bazalwane. We mustn't come to church for some reasons because I do know I like to instill the culture. I'm sure that I should hear as well. Uthi even abafundi sesazibaliza bawo ngoba bebekhuluma nje ngami because I like abantu bafundiswe hayi abantu bamemezo bezwa bazalwane. You will find us sishaya ama-pamphlet singajulukile simtshela ngoJesu ofile wanifela. Never in this church you will see umfundiso ashnevu engimbizi ngoba noswajabulele yena nibabaze yena egcineni ningezwakala lutho. But don't forget, choose to serve God always. Amen. Asumene sonke ngiyabazwa sizolo. Ushilo lethu